iyona ebhekile lamaqembu njengoba ebhekana namhlanje umdlalo onzima ngendlela ongakazi uyibone lapha kundlenikazi enkulukazi namseke lapha uzobe manje amagoli akoriwe ke kulemdlalo nako 74 nayiko njengoba ke eyibambele yena mathupha kodwa ke ngamjalo nayo ke lapha ke Orlando Pirates ngokunye sibonile akwenzile ke lokho ukuthiwa ke rotate ukushintsha kwabadlali babesebenzise kulomdlalo wamashumi amane nesishaka lolunye Themba Golden Arrows akukakanani khona nesibheva lapha ke yena ke lapha ke umthaka John okubalwa ke nawo ke ama-Tsunami awubathi Master Chef uyena lapha ke umfo Kambule esimanze eqenjini Supersports United nabo siyema lapha ke emuva kuzoba mnandi kudele nina bakaphunga nomakeba la emazi nasemangosutu technical nasuka lahlala eyona ngeyiqembu elikhulukazi zimnyama ziyamenyezela ene Golden Arrows inzalo kaBestars abafana Police wasuka umsebenzi Jerome Currency qubeko Dlamini athathwe enyaweni Evidence Makhopa Muli Maremi Jona umuntu yebamnyakazi mntana umuntu yebamphuma klaze athungabona mesesibungu Ngcobo athungabona mesesibungu Ngcobo phikisa lapha ngomfoka Ndoli isikhuzile intokazi bese kune offside ibonwa intokazi sikhalimile athi hayi wena ke lapha ke umbule Java plus Java beka lapha ngogqilazi samkhenazi ansiyana follow up kaMakhopa kodwa ke indlela ivale ngayo lapha ke enkela yena ke uNgcobo umfoka Ngcobo ambukela qhilazi zamqhilazi kuyona iStellenbosch kika lapha ke wayithinta ibeka ngaphandle Funo ke dlamhlaza iGolden Arrows Sipho Muli Funo ke dlamhlaza iGolden Arrows Sipho Muli amohla kunamohla umbheke lapha ke kuyona i-long range shot uyolala njani ucele uma ngakhahlelanga usinduli kukhahlela yena lapha ke umbuli yabona ngempela usihle Nduli noSipho Mbuli bobabili ngempela bayafisa ukuba negoli yabo sikhuluma kumanje nje Masindi nemthanjela silwane lesiyana ngizokuxoxela indaba ngaye unemthanjela okhonzwe kakhulu uJimmy Tha yabuyela ke kuSipho Mbule umbule wayelula wayinika uNkosikhona Ndaba uNdaba wenze njalo ugoqwa ngena ngaphakathi yanyuka futhi naye lapha ke uTshephang Moremi wathwala amadoda uMoremi wayidle letuzane Nkosikhona Ndaba ithuba yona lapha Shadow Nkosikhona Ndaba ikolake Wakala emdlalweni wesithathu million asayidlalile yedumi Kings Aditini Stadium Nkosikhona Ndaba ayikholakali lento becaca pha kwekade elimhlophe ehlungwini ukuthi abe-Orlando Pirates bafuna igoli davu eplazi likajamu beka laphana nangebuyela uNdaba wayifaka ubukeka kuyi-own goal kodwa ke sizobona ojabulayo uyena umfoka Ndaba yinhle i-Orlando Pirates davu eplazini ngojamu Nkosi Cele oshayeke ibhola isemake lapha ke epali lakhe davu eplazini ngojamu Orlando Pirates Nkosikhona Ndaba Squishy Jerome Currency yavinjwa ibhola lakhe Junior John akenze njani lapha ngo ayabulela Makhwele usendaweni enhle bhekana nebuzama bobhola Jonathan Dawudayiwe
Lithanda kumflathele la kubo. Davu eplazini likaJambu. Beka la mntana. Umuhle umqondo ufisile ukukwenza ukhona ukucabanga wafisa ukwenza. Beka into malo kwabe Golden Arrows. Khona lapha eNewcastle nayo uSchris udlala khona la. Yaphakama ibhola. Oh, dlala kabi uJunior Tione. Dlala kabi uJunior Tione. Vote for President Luciano. Agaleni. Kelpenes. Tintegilde. Unduli. Perché uyangena ke lapha ke uthalela fikela kuyena no Brent Kia o Jerome Carlos futhi Junior Dion Species ya kela bona ke uSiphoche ebi pass ebiyinhle bisuka ku Junior Dion abaningi bathuphumile ukhahlela siyabuze Brazil ukuthi defense splitting pass atufaka unyawo undaba akakwazanga ukufika ebholeni siyabonga Sangweni Sibisi Aponisa siyabonga Sangweni abanye babadlali abakwazi ukusuka kwi-Golden Arrows baya kwi-Orlando Pirates. Vote for President Luciano. Tabeshula ke lapha ke kwazile ukuvimba le bhola izoba icross kodwa unemthanjela ukhohlisa amatoto afuna ukungena ngaphakathi yathinta njengamanje lapha nemthanjela abeka phansi lapha kodwa uthi nompempo alana phansi akusuba mbafangi talent Mbata eno gift Moremi bega mina lapha ke uthi bang Moremi awumbheke nje Moremi ishe ubheke mfundla nobuso bamapali ayisavumi ukuthi yenzeke ngalendlela ke abebeyicabanga ngayo kwazise belikade selinesikhashana ligcinile kuyona iyangena eOrlando Pirates Thabiso Lelitho Khumalo Shayspini akekho paleni masongayela vinjwa uye masongayela vinjwa uye kodwa bese offside eba mephuma so siyakuthi ukuthi ukuthi eba mephuma offside masongayela vote for President Luciano. Siyangena yalibamba. Agora para ver a song. Pinja vela para. Enseguida para que pase aquela para Angelo Van Rooyen. Con la canestatu Tolozan Kumalo Super Sapo Price Madara de Marumo Calanze Fezeko non è papo bango bambuti Ogazi lo vedaio da pana vote for President Luciano. Siya pana che la cosa umile ten shine it che la pana vote for President Luciano.
Philan Khumalo elihle igoli lakhe Philan Khumalo umbheke nje akagcizelele Orlando Cardinals 1 Orlando Pirates 1 emdlalweni esishaka lolunye edlaliwe edlule amawina bemathathu kwi-Orlando Pirates kwaba nama-draw 5 kungenzeka bathole enye lana Masonga Muthuma thola impendulo ngokushesha Cardinals ikona kanaqala abili kamshaya ekhaya uMuthuma yetu Stadium. Gijima kanjini le-Purchase Bay thobela nene owayengumqeqeshi we-United yalapha kwaMlazi ujabule buka leya pass kuMaswangayi yayinhle ipass tefu eplazini likaJamo buka indlela eme ngayo uMuthuma ithatha ibeka lapho kwi-out of reach nangumvusi wenyamazane utalent embatha uMaswangayi ayibamba kabili bukela semnyama ngenkanze iyamaziyamenyezela Betway Premiership lisegazini Alithuba Muthuma Shalego hey Praise Muthuma Matayana ushaya ekhaya edokishini sonke devo Brazil mujamo ubuke lapha-ke lebhola ecakulwa tshela ukuthi lapha-ke uyakubamba ngoba mkoqa kabili kathathu wahlala phansi wayizwa ngendaba lapha devo Brazil mujamo ubuke nje-ke laphana angihle mfaka ambalingana ukanjikela phela ulele bokile okay super Safa Tolsan Muthuma shaya igoli elibaluleke kakhulu kuyona ke lapha ke Orlando Pirates devo Brazil mujamo okay ke lapha QP Papansi izoqhamuka cross nayo arrows ubuya ngathi yokugcina ayabulela amaqhweli ayanda Diane hlele emuva be-Orlando Pirates Kishow yena ke lapha ke uMbokazi athi noMpempe phelile umdlalo sibona amagoli amane alamaqembu amabili namhlanje la Kings Olutini Stadium abakolektada abaye Orlando Pirates egoli elihle buya uMuthuma shaya amabili pendulo elihle